Nina bakambombo shomnyama sesifikile thina singalala endleleni nanazi indaba ze1KZNTV eniyifundela uphilani wakaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba kwizona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Owasenewcastle ukhala ngokucwaswa unikwe ibheyili osola ngokubulala iphoyisa kanti kulindele ukuguquko kongqongqoshe bakahulumeni. Sanemukela nene besilo kwindaba ze1KZNTV. Ilungu lekomiti lomphakathi kwa-3 kumasipala waseNewcastle maphakathi nakamthani uThandeka Mhlanga sezwakala ukukhathazeka ngokunganaka kodaba lwakhe lwe-voice note phecelezi izwi eliqoshiwe okuzwakala kuyona kukhansela wakhe uHariram egxeka bomdaba wasendiya ngokuthi-ke bakhethe baphinde futhi bavotele uMhlanga ekutheni angene kuleli komiti ekubene ngumuntu kompisholo. uMhlanga uthi ulubikile kusomlomo lolu daba kanjalo nakwinkantolo yezokulingana ngonyaka owedlule kodwa kuzokube yimanje azikho izinyathelo ezithathelwe leli khansela. That lady Thandeka, she is a black lady. We were all Indians there. Who voted for her? The Indians. And guess what? The people on this group that I'm talking to right now. Lawa amagama okuthiwa ashiwo ukhansela uHariram nagcine enza ingxenye yomphakathi wakule ward nayo yasukumiswa kalisungahambisani nakho. uMhlanga uchaza ngabanzi ngokwenzeka ngosuku ukuze agcine ngene kwikomiti lewadi. Emva kokuba ngiyakhethwa la iward 3 ukuthi ngibe iward committee member, umam khansela uHariram wasenda out i-voice note ecomplaina ukuthi why umphakathi wamandiya uvotele umuntu omnyama. Igama lami lalingekho elistini yabantu labo ababevumelane ngabo ukuthi bazobavotela babe ward committee. Ile voice note ke ibiloki ihamba kusukela ngoFebruary 3 iloki yahamba iviral la eNewcastle yafika kimi nge-27 sika September. Eqhubeka echaza uthi kumkhathaza kakhulu ukunganakwa kodaba lakhe ekubene selibekile kwizinhlaka ezahlukene ukubala nomasipala. Lolu daba ke lolu voice note laphuma na kwi local newspaper la eNewcastle. Uspeaker azangasho lutho. Ngase ngivula icase ke ngifile icase kwi-Equality Court ku-Newcastle Magistrate Court nge-14 sika October. Azange kuze kwenziwe lutho kuze kube manje. Ngafaka futhi complaint ku-court manager wase-Newcastle Court nge-poor administration yamahlekha ase-court adila nale file lami le-racial racism. Bathu kwathuleka wathi uzobuya kimi u-court manager till today akazaza zabuye kumina anginikeze i-feedback nge-progress yale case. Kwathuleka kuze kube namhlanje. Owenhlangano yomphakathi engenza inzuzo uthi abahambisani nesenzo sikakhansela. We at Newcastle Residents Forum do not approve of the manner in which the councillor handled her issue. It was brought to the councillor's attention and she just brushed it off. Therefore, Thandeka had to use legal means now to get justice for this because racism is out from our agenda in this country from 1994. So, we take this in a very serious light. It does not matter whether you're black, white, Indian. It's about the right person for the right job. That's the end of the story. Ethinto somlomo kulomasipala uqinisekisile ukuthi bayalazi udaba kodwa basalilandela. But there is a letter, but singengalibika even naku-DA ku-whip naku-councillor uMary okuyena okhona as a person yaka-DA. Ngibabekela ukuthi kukhona incwadi engiyitholile eqhamuka kwilunga lomphakathi ekhuluma nge-conduct kaHariram. Kodwa ke nabo at the very same time the party is still busy investigating that. Selikhona ku-chairperson we-province yaka-DA. So ngaleyo ndlela ke lizodinga ukuthi sithithe ngendlela kuyiyo ngoba isasi sezomthetho uthi uMhlanga kuningi angakwenza ukuze ezothola ubulungiswa
ngesikhalazo sakhe. So khumbula phela ukuthi umuntu esikhuluma ngayo vele kuyinhlangano zepolitiki engicabangayo ukuthi nomthetho osisekelo nemigomo nemibandela eshoyo ukuthi kumele ayiphathe kanjani amalunga ayo. Nakhona futhi ayifake phela leya complaint khona kuzofika kubonakala ukuthi iyiphi indlela lo qembu lezepolitiki elingakwazi ukuthatha isinyathelo ngalo, including nomasipala. By the way, la umasipala kuzobe sekuthiwa khona kungabe yona indlela futhi yekhansela lena afana ngabe liyiphethe ngayo yini. Asikhumbule ukuthi njengoba semphakathini ethu ikhansela lomkhandlu akubonakala yena kuphela kodwa nayo ugcina sephenduke extension yomkhandlu. Nakhona ke futhi khona ke inyathelo angakwazi ukuthi ayithathe lapho akwazi ukuthatha ubulungiswa. So ziningi izinto angakwazi ukuthi azenze. Into nje ayidingayo abantu abazokwazi ukuthi bam-advise kahle, abantu abazokwazi ukuthi banikeze uxhaso noma usizo lwemali, ngoba ngesinye isikhathi ukwenza lama processes noma lama steps akuyona into ebiza kancane, kodwa makuwukuthi walandele kahle wonke ama processes nginethemba futhi ngiyakholela kakhulu ukuthi emthethweni waseNingizimu Afrika uzokwazi ukuthatha ubulungiswa. Ethinto usihlalo leli qembu uDean McPherson uphendule ngomqhafazo kwa WhatsApp wathi uphenyo ngaphakathi lusaqhubeka. Kutebokho Sibisi ngeseNewcastle. Utetelwe ngebheli inkulungwane ezilishumi zamarandi wesileso zaMokuhlevezi osola ngokudubula kabulala iphoyisa lesifazane eMgungundlovu maphakathi nekamthaniya. Imantshi uNokuthula Ngema uthe ngemuva kokucubungula bonke ubufakazi uthathe lesi sinqumo ngoba ebona ukuthi uveza ngeke aphazamise ukuphenya kwecala. Kanti okugqame phambili kuleli cala ukuthi imantshi itheka indaba ke enkulu isekutheni kuphenya kwabanzi kuthi ke ngoba yisiphi isibhame sadubula sabulala osayitsheni noMkhosi Dlamini njengoba ubufakazi buveza ukuthi zaqhuma ngokwehlukana. Uphumile namhlanje ngebheyili zaMokuhlevezi oneminyaka yama-42 ubudala nosola ngokudubula bulala iphoyisa lesifazane uNomkhosi Dlamini. Inkantolo yemantshi eMgungundlovu ithe ubufakazi buveza ukuthi umufi kanye nozakwabo bagasele ekhaya likavezi bengawufakile umfaniswano wezobuphoyisa. It is not in dispute that the police who went to the home of the applicant were not wearing police uniform and they arrived there at night. It is also agreed that the applicant did not open for the police. Claims that crimes in this area are also committed by people who visit homes at night claiming that they are police officers. It has not been explained why the applicant would be visited at night in order to arrest him. It is inconceivable that the applicant, who had cooperated with the police before, would this time fail to cooperate if called to the police station in connection with the assault charge. There is no doubt that there was no safeguard against the wrong acceptance that the people who came to the applicant's house were police officers. It is not in dispute that the applicant came out of his house after the departure of the police to check the vehicle he saw through his bedroom window, and as he was leaving, he heard the gunshot. Ungema uthe umsolwa uyakuphika ukudubula ngesibhamu sakhe. His investigation led him to the motor vehicle that was on his house, parked on the road outside his place. He found the doors open and some persons sitting next to the car and one leaning against the wheel. He claims to have received the deceased appointment card. He also claims that if the police were shot, they were shot before his arrival on the road. He denies that he shot anyone. The evidence of the investigating officer Kumede, insofar as it implicates the applicant, is that there is a police witness who is the neighbor who claims to have arrived on the road and witnessed the shooting by the applicant. One witness claims to have seen the applicant hold the deceased and shooting her at a close range. Court was told that this witness witnessed this whilst he was in the vehicle lying down, as he was instructed by the deceased to lie down in that vehicle. Kumede also claims to have gone to the mortuary and had seen the entry and exit wounds on the arm of the deceased. With regard to the other evidence, it was Kumede's evidence that one police officer ran away and the other one was also shot and has not made a statement. He has not made this statement because he's still in hospital. Some investigations are outstanding. These are amongst the other are the witness statements, the ballistic report, and the photo album. Ungema
Uqhube wathi ubufakazi bomphenyi weqala buveza ukuthi umufi wayengasiphethe isibhamu sakhe ngesikhathi egasela kulomuzi. The evidence of the investigating officer that the deceased was shot not in the possession of a firearm at the time of the incident raises eyebrows. Why was she assigned to deal with suspects at night without a firearm? The answer to this question will assist the trial court in understanding the motive for her killing. The second question to be asked will be about the failure of the police officers to defend the deceased who was not armed with a firearm. In addition to the above, the trial court will have to be told whether any gunshot or gunshots were fired near the motor vehicle before the applicant came to the road. Most importantly, the trial court will have to know whether there is circumstantial evidence that shots were fired from the applicant's firearm. Pending the fact-finding process by the trial court, this court must decide whether to release the applicant, who is not just a family man, but someone who adds value to his community through the various business he conducts, an applicant who has no history of violent behavior despite owning a firearm, an applicant who has in the past cooperated with the police, and an applicant who has ties with the community because of the role he plays. Kusakuningi inkantolo ethe isadinga izincazelo ngako mayelana naleli qala kanti lizoqhubeka ngenyanga ezayo. Ezindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Umhlazi wezepolitiki uDokotela Uzakhele Shamazi uthi kulindele ubumengameli wezwe uCyril Ramaphosa abuyekeze kabusha ongqongqoshe becabinet lakhe emva kwelehotla kwazise kamalungu esigungu esiphezulu iwona alawula ke icabinet. Kwingxoxo ekhethekele neziko lezindaba le1KZNTV uDokotela Shamazi uveze ukuthi ongqongqoshe abasale ngaphandle kwesigungu esiphezulu basengozini yokugenxwa izembe uma ngabe sekushintshwa icabinet. Emva kokusingathwa kwengqungquthela yeqembu likaKhongolose ngoZibandlela, wonke amehla azobethe nje ukumengameli waleli qembu uCyril Ramaphosa ukuthi ngakuba uzolishintsha kanjani icabinet lakhe. Lokhu kuza ngemva kokuba abanye bongqongqoshe besale ngaphandle kwesigungu esiphezulu salenhlangano. Ngqongqoshe abangena ngisho ku-NEC ngoba ngokujwayelekile bekuthi bonke abantu abangongqongqoshe uthola ama members e-NEC. Manje sesibonile lapho ukuthi angenanga uDr Naledi Pandor, angenanga u-NEC, angenanga uDokotela uBlade Nzimande ku-NEC, angenanga uNkwane Mayite Mashabana zangangena u-NEC, uThula Sinxisa angena ku-NEC, uNathi Mthetho angena ku-NEC, uPravin Gordana angena ku-NEC. Manje uyabona ukuthi labo ngokujwayelekile singavele sibheke labo sithi ibona abangahle badliwe izembe mase kungena i-reshuffling, mase kwenzeka i-reshuffling ecabinet. Sikhumbule phela ukuthi umnumzana ufikile Mbalula ubekade ongqongqoshe wezokuthutha, manje nangu usekela jikelele unobhala jikelele weqembu elibusayo. Manje uma unobhala jikelele weqembu elibusayo fanele abe full time laphana eLuthuli House. Ngakho ma full time eLuthuli House umuntu ofanele angabe ungqongqoshe angasebenzi futhi kuhulumeni anake indaba zeqembu kuzo zonke ifundazwe nakuzwe lonke nje. Ngakho singabona ke ubaba uMbalula replacewa bakhona ungqongqoshe omusha ozongena esikhaleni sakhe esikhundleni sakhe. Bese kuba khona ke laba ke manje ababona la sengazathi baphambene ne-directive yeqembu njengoba kusho usihlalo kazwelonke ubaba uBhede Mantashe ethi you toe the party line, ayikho into okuthiwa you vote with your conscience. Nakuba abanye ongqongqoshe besale ngaphandle kwesigungu esiphezulu kodwa amadlela ndawonye okuyi-SACP Khosathu asekubeke kwacaca ukuthi nawo afuna ukuba ingxenye yezinqumo ezothathwa umbutho kaKhongolose. Ngenxa ukuthi manje kuthiwa kwakhiwa ubumbano nobunye, uma uzwa kahle amadlela ndawonye iqembu elibusayo umnumzana uSoli Mapayela unobhala jikelele we-SACP, uma uzwa kahle noMamuzingi Swalo sibekhuluma lapho eKhosathu uyazi ukuthi makuthiwa kukhulunywa i-reconfiguration of the alliance nanokuthi fanele bekhona i-consultation, angeke baba Ramaphosa vele nje agawula abantu engazange abathinte kulapha kunabantu be-SACP njengoba uDokotela Blade Nzimande ukuthi angenanga ku-NEC
ku-MEC akusho ukuthi automatically uzogawulwa izembe uku-SACP mayithi SACP aba-consult okungenzeka ukuthi nabo bafuna ukuvikela abantu babo abalapha kwi-cabinet abanjengayo uDokotela uBlade Zimande. Kanti uma sekushintshwa ongqongqoshe kubheke ukuthi nalabo abasuka esifundazweni KwaZulu-Natal okungosihle ezikalala kanye noMdumiseni Ntuli nabo bahlomule ngesikhundla. Futhi kungena abantu ku-NEC abanjengosihle ezikalala kwi-cabinet ngoba phela waqoqa amavoti amaningi waba number 1 kungena ku-NEC. Labo bantu abaseqhulwini phezulu singababona oMdumiseni Ntuli waKwaZulu-Natal wakade ngunobhala waKwaZulu-Natal singambona mhlawumbe ethola isikhundla esithile noma engasabanga ngeungqongqoshe mhlawumbe abe-deputy minister noma ke abe umkhulumeli omusha weqembu elibusayo. Konke lokhu kubheke ukuthi kucace emva kwelehotla ngokushintshwa kwekhabhinethi nezosingathwa ngasekupheleni kwenyanga uma singana. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ukhala luthongena uthola ithambo lomntwana wakhe umndeni kanye nomama wentombazanyana neminyaka eyishagalombili ubudala emuke nomfula kumsunduze eMgungundlovu maphathi nelesifundazwe. uZahara Aruna uthe usaba ngisho ukubuyela ekhaya lakhe ngoba kumele awele kuwonakela umfula. Uthe kumphatha kabi kakhulu ukuthi wazibonela sonke ke isigameko senzeka. Amaphoyisa akaphansi phezulu ke nokuthungatha kanti ke othisha besikole bekufunda kusona umntwana omukile bahambele kumndeni namhlanje. Ufisa ngisho ukuthola ithambo lendodakazi yakhe eyabe ineminyaka eyishagalombili ubudala umama wayo uZahara Aruna. Indodakazi uRama Rashidi umuke nomfula ngeledlule ePeaceville eMgungundlovu ngesikhathi kunetha izimvula ezinsuku zilandelana. Ngomshaka 5 ngifuna ukuwela ngihamba endlini ngiphuma ngala ePeaceville ngifuna ukuhamba endlini ngafika emfuleni ngamfica umama ngamfica umalume uyawela wakhuluma ingeke sisi unazo ingane zothu nalomfula mningi futhi tuphindele ngemuva ngoba ngaphambili kukhona umfula mningi ulethe lomdala ngikubambise ngoba lesi sikhathi ngiba ngithwele ngiba ngiphethele ingane incane nalomdala una 8 years wathatha lomdala wambamba esikhathi umbambile tufuna upendela ngemuva ngizwile ingane uyamemeza mama ingane yamuka angazi kanjani lo malume uthethelile ingane noma kanjani angazi namanje angazi ngizowenzani angazi namanje ingane yami angiboni noma ithambo acela mngisize ongibona ingane yami. Othisha bebemfundisa bahambele lo mndeni ukuyokhalisana kanye nawo. Njengoclass teacher ngishayeke kakhulu ngifana nomzali wakhe. Kodwa ke sinethemba lokuthi mhlambe emakhamba isikhathi uNkulunkulu uzoba nathi kuko konke umntwana simthole mangabe ukuthi fanele abeke njengabanye abantwana. Sishayeke kakhulu siyisikolo kakhulu siyiclass abantwana kade ngibafundisa uma ngabe sebezohamba bengaphelele. Ngiphathi ngishayeke kakhulu unyaka uqala kodwa nginethemba lokuthi uzothi uphela unyaka uNkulunkulu uzobe nathi kuyo yonke indlela. Ikhansela lendawo uDumisani Phungula uthe ibloho akumuke kulona uRashidi lalingakhelwanga ukuhamba abantu ngezinyawo. I-bridge leli lakhelwe umngeni waterboard ama technicians akhona ngaphesheya komfula kune water pump yomngeni if bezoyikhanda bahamba la kuleli bridge lalakhelwe nje lokho ngenkathi abantu bengakaqali ukwakha kuleya ndawo asebakhe kuyona asebegcine bezingenela ke ngendlela abangene ngayo okungekho emthethweni okokuqala lokho and okwesibili okokuthi lesigameko lesi esenzeke ngolesine last week mhla ka5 akusona isigameko sokuqala senzeke last year ngo-April esadlula nemiphefumulo yabantwana ababili amantombazane sagcina sithole oyedwa umntwana omunye umntwana sagcina singazange simthole kuze kuzoba imanje
so ke ilento yenza ukuthi kube nzima kube buhlungu kakhulu kithina ezomphakathi. Ukuthungathwa komntwana kuyenzeka ezingeni lomphakathi nje uzihambela uwodwa namaphoyisa mefikile siyahamba nawo njoba namhlanje uphenyo lusaqhubeka uphenyo lokuthungatha uRashidi. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kisemgungundlovu. Ake sithi ishelele 8 lombukeli sophinde sibuye nezinye izindaba. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabuyele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Owasenewcastle ukhala ngokucwaswa unikwe ibheyili osola ngokubulala iphoyisa kanti kulindele ukuguquko kongqongqoshe bakahulumeni. Sedlulile ke emhlabeni ishoshovu esulela amalungelo abantu besifazane endaweni yasemthwalumo ugwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uHlengiwe Gambushe. Lona wesifazane ukhale ngekhanda kwabe sekuyamenela njalo ukufa. Umsebenzi kaGambushe uqale ukugqama kakhulu ngesikhathi ke kuquba udaba lukamagaju obeqotha imbokodo nesisekelo kubantu besifazane endaweni yasemthwalume. Lapho kabonakala khona ke lo labantu besifazane waze wakhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Ithimba ke lezindaba le1KZNTV likhulume namalungu omphakathi ukuthola ngamava akhe umufi. Owelu umuthi omkhulu endaweni yasemthwalume uGunnelseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal kulandela ukudlula emhlabeni kwesishoshovu besilwela amalungelo abantu besifazane. uHlengiwe Gambushe waqama kakhulu ngesikhathi kubhoka umalgaju kule ndawo. Kanti ongumalume wakhe uthi balimele kakhulu bewumndeni. Silahlekelwe kakhulu thina siwumndeni ngasho njalo silahlekelwe kakhulu thina siwumndeni ngoba uHlengiwe ebambe likhulu iqhaza emndenini especially kuma wakhe bekuyena kade gada uma wakhe ngokudla anze sure ukuthi uma wakhe unako ukudla nomndeni nezingane. Uphinde futhi uHlengiwe emphakathini udlala elikhulu iqhaza futhi ngoba ngikhumbula ngo2020 uHlengiwe la kunabantwana ababebulawa kusolakala umalgaju uHlengiwe udlala elikhulu futhi iqhaza emphakathini. uHlengiwe kunezinto eziningi azenzile umphakathi othola ukuthi ulahlekelwa amalungawo angasabuye emakhaya. uHlengiwe bekade futhi nalapha esiza futhi ekwazi ukuthi assist abantu ekuthenini abantu batholakala kuyikhanda nje singazange selinake wamane ekhala ngaleli khanda ekhala ngekhanda ngasonke isikhathi kuthenga uDisemba wathi uHlengiwe ayinoko sekungconywana. Uthe sekusondela uKhisimusi waqala uHlengiwe wagula kakhulu ke kwacaca ukuthi sekuhamba nomqondo ke kuyena manje. Qala sadideka ke nathi ke siwasivuka nawo siwasivuka simzama ebantwini simzama kwayibhedlela. Kwaze kwacaca ukuthi ke kuyamanela ke ukugula. Kwamanela ukugula ke kusho ukuthi ngolesihlanu bekuseni ke. Oyikhanselela kuWard 17 emthwalume uthi uHlengiwe uzikhandle kakhulu esebenzela umphakathi waze wangena ejele elelo lamalungelo abantu besifazane ngesikhathi sikamalgaju. uHlengiwe uye waphumela obala ngisho nathi sibaholi bomphakathi sisathulile sisathukile kwawuye ophumela obala ekhuluma ngalo daba ukuthi angenelele kwaze kwehla ngisho uNational Minister wabubhekicele ndokhumbula usuthe suka lapho bese suka wa-organize ikhukhula ngoqo lemashi elalisuka le ngasezantsi komhlungu abantu besifazane bevala umgwaqo waboshwa ngisho uhulumeni bembophela ukuthi uHlengiwe akakwenzanga akalandelanga imigudu efanele. Udade wabo lesishoshovu uthi likhulu iqhaza belibanjwe uHlengiwe emphakathini kanye nasemndenini. Nje angazi ngingachaza ngithini ngoHlengiwe kuningi abekwenza emndenini cause izinto eziningi bengizenza emndenini iqhaza bengilibamba emndenini bengihamba naye ngisho nje kuyo yonke into. So nomphakathi kakhulu ubesebenza kakhulu umphakathi yosilimele ngoHlengiwe kakhulu. uHlengiwe ke ushiye sibabili manje esisele imina omdala nosisi omncane nezingane ezimbili ayishiyile. Uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngalempela sonto ngomgqibelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisemthwalume.
Ngemuva kokubhuntsha kohlelo lokuhlonza indawo zalabo abazibize ngey'nsulu zey'khukhula abebehlezi ematendeni endaweni yaseNdwedwe ngeledlulu sekela sihlalo wekomiti leNdwedwe Development umuntu le Mkhize uthi sebevumelene ukuthi inhlaka zikahulumeni ziqhubeke nalokhu. Ukhabazela uthi lokho kwenziwe ngenhloso yokuthi laba bagcineke besizakele. Usho kanjena ngemuva komhlangano waleli komiti kanye nabezinhlaka zikahulumeni ezithintekayo kulona lolu daba. Inhlansi yethemba kulabo abebeyibiza ngey'nsulu zey'khukhula abebekhosele enkambini enamatende endaweni yaseNdwedwe kulandela umhlangano ogcina ube yimpumelelo phakathi kwabo inhlaka kahulumeni kanye nekomiti elibhekelela inhlalakahle yabantu basendaweni yaseNdwedwe iNdwedwe Development Committee. Lo mhlangano uze ngemuva kokubhuntshwa kohlelo lokuhlonzwa kwey'ndawo zabo lapho ke bedilikelwa khona. Ekhuluma neziko leyindaba usekela sihlalo wekomiti uthi ke zikhona ivumelano abaphume nazo kulo mhlangano. Izinto esivumelene ngazo noma sibe nayo into ethi iway forward. Iway forward yethu ithi njengamanje abantu bazosuswa beyiswe kwenye futhi indawo yesikhashana since bona bezobe besabafunela noma besabazamela ukuthi bebakhele izindlu zabe permanent. Sesivumelene ukuthi abaye ukwenza ama-verification beyohlonza izindlu zabo abantu ezadilikayo sesivumelene ukuthi abahambe beyohlonza then base beyaqala-ke bakhela abantu. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko leyindaba libeke kabanzi ngodaba lwalaba abavela bezwakalisa ukukhathazeka kwabo ngemuva kokumemezela kahulumeni ukuthi-ke useliphothulile uhlelo lokukhishwa kwabakhahlanyezwa zikhukhula abebesahlezi emahholo. Omunye wabahlala lapha noba ingxenye yalo mhlangano uthi-ke bayakwamukela lokhu kepha bakhathazekile ngey'ngane okulindeleke iqale ukufunda. Into esoyibuka socebisa ube sitshengisa indawo okuyiyona mhlawumbe abangahlelela yona siyibone ukuthi indawo e-right yabo futhi sibuke ukuthi iziphi izinto abazokwazi ukuthi bekwazi ukusisiza ngazo ukuthi uma kuyindawo eqhelile mhlawumbe iy'ngane like i-transport lezo zinto but kodwa-ke siyabonga kakhulu Nkosazana. Phambilini ngesikhathi kuvela lolu daba abomnyango wezokuhlaliswa kwabantu basola laba ngokuba osomathuba kwazise belingaziwa udaba lwabo futhi uhulumeni wabalekelela abantu abebekhahlamezekile ngaphansi kwelembe kanti usamele ekutheni-ke ufuna bahlonzwe ukuqinisekisa ukuthi-ke bonke badilikelwa. Ey'ndabeni z1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngisethikweni. Ake siphinde futhi mbukele sithi shelele itolo sobuye sibuye nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele futhi nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Owasenewcastle ukhala ngokucwaswa unikwe ibheyili osola ngokubulala iphoyisa kanti kulindele ukuguquko kongqongqoshe bakahulumeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17 rand 6 cents kwidola laseMelika libe ngu20 rand 72 cents kupondo yaseBritain libe ngu18 rand 24 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,875 95 cents ounce kanti intengo yalo ngahluziwe yona ingu$78 57 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Zilokhu iqhubeka njalo izinto ongalihambeli kahle iqembu losuthu amabhesha Nkoningwane ehlaza nomabona bulawe amaZulu FC ekankotheni njengoba ke leli qembu likhale ngaphansi kumdlalo omkhaya bakwaZulu Natal ebeludlala neRoyal AM koweligi DStv Premiership izolo. Lo mdlalo obusenkundleni yaseChatsworth eThekwini iRoyal AM inqobe ngamagoli kamabili eqandeni avalele nethini uMuthebang Sira kanye nomxolisi Macuphu. Lona bese kungumdlalo wesikhombisa umqeqeshi wosuthu Roman Falls ethathe izintambo kuleli qembu. Kule mdlalo kusanqobeke owodwa kuphela kanti eminingi uyidlale ngokulingana. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Nina bakambombosho umnyama ashikezela shimpi yakhe ziyaguqa bese iphaka namuhlo kamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu.